Ngibingelela abalandeli beshayela isikhuluma ngophuka Muhle Ngisongambotholo. Namhlanje ngisifiso ukuthi ngike ngichaze nje ukuthi ukuphupha ukubhukuda noma ugwiliza emanzini ukuthi ngabe kusho ukuthini ngokwasemsamo noma abantu bakini basuke bekutshela ukuthini ngokwasempilweni yakho-ke. Sizobala umfula ohambayo, sibale idamu, siphinde sibale impophoma. Uthole ukuthi uyabhukuda noma uphakathi kuwona kodwa kunzima ukuthi uphume khona. Ngizoyibala nje lezi zinto lezi kwamanje. Ake sithi ubuphupha umfula ohambayo. Khumbula-ke ngani zakwethu ukuthi umfula kusuke kuyikhaya labantu abangasekho abaphila esigabeni esidala badlula. Kwaba yikhaya abantu bakhona babengahlali ekhaya, babechitheka, babeshiya ikhaya kwasala kwamanxiwa. Uma uthola ukuthi uphupha kakhulu umfula kanjalo, bakutshengisa ukuthi wena nje ngokwasemanxiweni noma ngokungiphatheka kwengilosi ekwembethe abantu abawumsuka wesisekelo sempande noma ngizothi sempande noma sesizukulwane isizukulwane esahamba sashiya emanxiweni ngokukhaleleka kwabantu abangasekho abayibona bakhalela imuva lenu. Yibona laba abakuphuphisa umfula kwenza ukuthi zonke izinto wena osuke fanele ngabe zenzeka empilweni yakho uthole ukuthi ziphakama kubona, noma ibona abasuke bephakamisa lezo zinto ezikhaleleka kuwena ngoba wena ungazi ukuthi ekhaya lakho unomsuka noma nisuke emumva lena lapha abantu abangasekho abakhala khona noma abamfuna khona. Uzobona-ke umfula-ke ochithayo kusho ukuthi nabantu abachithekayo, lowo muzi kwaba umuntu ochithekayo, umuzi ochitheka ozogcina sekusala amanxiwa. Ake sithi-ke kulo mfula-ke wena uzibona uyabhukuda kuwona noma uyabhukuda kuwona akuphumeki, uyabona. Uma-ke asithi nje ukubhukuda kuphela, uma ubhukuda kulowo mfula kusho ukuthi wena umuntu obanjwe usizi ney'nkinga zabantu abawumndeni osemuva emanxiweni akini noma emanxiweni ezizukulwane zakini abachithekayo, abasebekhuluma-ke manje ini usizo lokuphethe ukuthi cha wena akukhona ukuthi uyahlupheka ngoba kuhlupheka kukhaleleka wena ini lapha emuva ukuthi ube umuntu ozibuyisela emanxiweni akomalume bakho uyokhuluma indaba yakho khona ukuze usizi lwakhona ney'nkinga ezabahlupha ukuze besuke behambe noma ngabe yini eyenzeka kubona ukwazi ukuthi uyilungise ukuze ingaphakami phezu kwakho icindezele impilo yakho kahle kahle ngokulula. Base bekutshela ukuthi usizo olukuphethe osizi oludalwa ukuchitheka kwekhaya lamanxiwa akini, yabona. Uma ubhukuda kahle bakutshengisa impela lolo sizi lukubambile kodwa futhi uyakwazi ukumelana nalo noma ngabe kuthiwa ubhukuda nje uyakwazi ukumelana kodwa uma ugwiliza bakutshengisa ukuthi zingaphezulu ziyaxaka, zingaphezulu ziyakwehlula, ziyakwesinda, zikunikeza impilo, unosizo oluningi oluthwele olungaphezulu kwakho. Ingakho uthole ukuthi uyagwiliza, okusho ukuthi zonke izinto wena ofanele ngabe ziyenzeka empilweni yakho azenzeki ngendlela ofanele ngabe zenzeka ngayo ngoba ucindezelwe kakhulu usizi lwabantu abachithekayo ekhayeni elidala esasala laba yini amanxiwa. Yingakho uzobona ugwiliza. Uma ubhukuda umbethwa usizi labantu abachithekayo okuyisizi-ke osuke usazama ukulwisana nalo. Uma ugwiliza liyakucindezelela kwehlula ngani yakwethu, liyakumboza kuze kuningi osuke kwenzeka okwenza ukuthi uma kuthi ugwiliza kanjalo sukuma-ke ngane yakwethu uzame ukubheka imumva lasemanxiweni uzame ukukhuluma nabo noma ngabe ungakhuluma nabo kuleyo ndawo uthi namhlanje ngiyazi ukuthi mina usizo olungiphethe oluqhamuka kokhokho-mkhulu abachithekayo abahambele ey'ndaweni ezahlukahlukene. Uma kanje ngiyazi ukuthi njengamanje inina enidala konke lokhu, ngicela-ke ningitshele okokuqala engifanele ngiqale ngakho ukuthi ngikwenze. Vele-ke imvamisa yezinto ey'kanjalo ukuthi wena ngani yakwethu uthole ukuthi kuyogezelwa abantu bahambele ey'ndaweni ey'hlukahlukene ngoba iningi labantu behambele ey'ndaweni ey'hlukahlukene abagezelwa muntu, basuke bebhungukile okwenza ukuthi ngaso sonke isikhathi mase bahambe befune abayokwazi ukuthi bakhulume naye akwazi ukubasiza. Yingakho-ke uzophupha lowo mfula okanjalo, yabona. Abanye basuke benemimoya, abanye basuke beney'phiwo ey'hlukahlukene abay'balekile njalo njalo ngey'nkinga zonke okwenza ukuthi zonke lezi zinto zibe sey'phakama phezu kwakho. Yilapho usuyagwiliza, usungamelwe imimoya, usungamelwe abafuna iy'thebe, usungamelwe abafuna ugezwa, usungamelwe ababexabene ababenzele konke nje ngane yakwethu, yabona. Yilapho uthole usuyagwiliza kodwa uma kanje zama phela ngane yakwethu ukuthi uqale nje ngokubageza uthi yizoke ubakhumule isinzila bonke abadlula esigodini, bonke abadlula esigabeni esidala kokhokho bezi bami noma kokhokho ekhayeni elachithekayo. Lokho ngikusho ngani? Ngikusho ngoba ngiphupha umfula ohambayo okusho ukuthi abantu abachithekile laba abadinga iy'nhlambuluko, ngiyacela ukuthi labo bantu uqale lapho ngibageze ngibakhumulele inzila ukuze bezokhuluma indaba ehlambuluko eqondile phezu kwami, yabona. Uyadlula lapho usuyathemeleza ngokukhuluma ukuthi cha mase ningitshele engiyoqala ngakho ukuthi ngikwazi ukukulungisa ukuze kulunge kunina nami impela ngiyosenza isivumelwano
isiqiniseko phezu kwenu ukuthi vele mina ngoba umntwana wenu ngikulungele ukuthi ngimsize, vele nawe usuke ukulungele, ingakho usuke betshela wena. Okwakho ukuthi uzwe, ukwazi ukuthi niphendulane ngokwasemoyeni, khona izinto zakho zizoba njani, zizoba lula zingake kusindi. Uma uthole ukuthi uyagulisa base bekutshengisa ukuthi ziyakuhlula futhi awazi nokuthi yini obhekene nayo, yabona? Uma kanjalo khuluma nabo indlela ongakhuluma ngayo nabo ngokuzincengela. Yebo, icala suke likubona, kodwa kuthiwa amacala abazali ehlela ebantwaneni ngazakwethu. Ayikho enye indlela esingayenza futhi akukho ongakwenza, yabona? Ikhona ukuthi ukuze ungahlupheki, zama ukuthi ukhulume nabo. Kodwa la kuqala khona uyabageza ngoba iningi labo suke lihambile endaweni ezahlukene. Noma ngabe kuthiwa futhi bekuwumfula omile, bakhombisa ukuthi bebabantu abaney'mfihlo, yikhaya leli labantu abaphila kudala esigabeni esidlule, badlula kodwa kwabe abantu abangachitheki. Kwakuyikhaya kwabantu bangalishiya ikhaya, kodwa inkinga yabo abanakekile, abenzelwa iy'nhlambuluko, ababheke umuntu, abenzelwa ithemba, abenzelwa lutho, yonke into yabo imile. Ilinde bani? Ilinde wena. Usuzophupha-ke manje, usuyiphupha usunjani? Wena usuba umuntu ophupha iy'dakamizwa. Nabo ngokunjalo baba abantu abanganakanga, abaphila esigabeni esidala, okwenza ukuthi balethe izinkinga ezikhona. Uma ubhukuda phakathi, ucwile, ugulisa, ziyakuhlula lezo y'nkinga zabo, zingaphezulu kwakho noma zingaphezulu kwesimo obhekene naso. Khuluma nabo nganekwethu. Noma ngabe kuthiwa bekuwumfula oyimpophoma, nabo kusayikhaya labantu abaphila esigabeni esidala, badlula babe nomsindo, bachitheke abanye. Hamba-ke futhi ukhulume nabo, qala ngokubageza, uthenge nje iy'nkukhu noma uthenge inkukhu uzigeze, ukhiphe isikhikhila, uthathe isikunga, uhlanganise. Uma ubageza nje, uma kuwukuthi useyisigaba esidala, uma kuwukuthi wena wedwa wenza lento, uthathe inkukhu nje, ukhiphe isikhikhila, ukhiphe ingingili, uthathe inyongo, uhlanganise nesikunga, uhambe uphumele ngaphandle ekuseni, uhambe uyogeza nganekwethu, uphathe iy'ngubo ezintsha, uphathe iy'ngubo azintsha nje ngoba uzithengile, uthathe iy'ngubo ozothi uma ubuya uy'gqoke ushintshe lezi kade uphume ngazo, uyabona? Ubageze, ubahlambulule, mase uyaqala usuyakhuluma. Bogogo bomkhulu, bogogo bami, ngiyabona ukuthi lapha indaba engihluphile izinhlambuluko ezindala, ngiqalaphi? Ukhulume ngendlela ozokhuluma ngayo, ngoba uma kanjalo usizo lukwembethe ngeke lize lukuyeke, ngoba kuthiwa amacala abazali ehlela ebantwaneni nabo bakhomba nini. Ingakho uthole ukuthi uzophupha lezi zinto lezi, ngoba bakhomba wena ukuthi nangu umntwana wethu laphana uyena uzosilungisela yonke lento esibhekene nayo, ukuze sizokwazi ukuthi nathi lapha sikhona singalokho sisosizini kanjena. Ingakuhlamula umndeni usixosha kuthiwa nina nenza kanjani emhlabeni, kanti yibona vele ababenza ngokuxabana kwabo, bengazi ukuthi ngolunye usuku umuntu uyahamba aphinde abe nenkinga phambili, sekufanele manje abuye. Uma ebuya uzokhomba iy'ngane ey'khona egcekeni ezizolungisa leyo nto ngenhlanhla noma nangeshwa, wakhomba wena. Ingakho usuyibona uphupha lowo mfula. Khuluma-ke ngane yakwethu, ukwazi ukuthi ubalungisele ukuze kuzoba kuhle nasempilweni yakho, yabona? Uma ugulisa nje ntona yonke imfula lena, ubokwazi ukuthi umbethe noma usingathwa usizi olunamandla olucindezela lwenza izinto zakho zingayi phambili, ngoba kukhala laba abangasekho emumva kwakho ngaphambi kokuthi uzalwe. Mina-ke nguMbotho ngingathemba ukuthi lento uzokwazi ukuthi uyilungise, ngoba vele abantu abangasekho iyona nto abasuke beyifuna ukuthi uma beyiveza kuwena uyiqonde inkulumo yakhona, khona uzokwazi ukuthi ulungise. Ngoba futhi uma bekudedela uthole ukuthi uthola yonke into oyifunayo, into eyenzekalayo nibe seniyakhohlwa nina. Abanye benu baze bagede nina umuntu mase nikezwe lowo msebenzi awusebenzayo, angabe sabuya phela eyosho ukuthi awu nakhu sengitholile, senza kanjani, avele aphile nje impilo mase beyavala. Yingakho basuke belethe iy'nkinga ezinkulu, bengakuvuleli kalula izinto, ngoba bayazi make bakuvulela kakhulu izinto uyokhohlwa. Yibona, lungisani iy'ngane zakwethu, okwanamhlanje ngisalefuna, ngiyabonga.